Sanibonani babukeli uzodwa Mgwibi namhlanje sike endaweni yaseMthunzini esigodini sasebuhleni Kwaqwayinduku. Sike emzini wakaMhlongo la kunomemulo nomkhehlo kaSamkelisiwe. Ake sizwe ukuthi uSamkelisiwe yena uzalwa ubani kulomuzi. Sanibonani? Yebo. Ninjani? Siyaphila. Ubani abazali bakaSamkelisiwe? Abazali bakaSamkelisiwe uElias Mhlongo. Abazali bakaSamkelisiwe uMildred Mhlongo. Alright. Ngicela ukubuza ukuthi kungani kona sila? Nilapha namhlanje ngomdlalo ngaSamkelisiwe engiwenzile la Umemulo. uSamkelisiwe indodakazi yakho? Indodakazi yami. Okay, siyabonga. Sawubona ma? Yebo. uSamkelisiwe indodakazi yakho? Yebo. Okay, namhlanje kungani sila uSamkelisiwe lokho omenzela khona yini okubungazayo kuyena? Umbungaza ukuthi ukhulile wayintombazane enhle wasihlonipha njengabazali. Sesase sibona ukuthi nje singabazali funa simjabulise simnikeze simenzele umemulo. uSamkelisiwe uyona firstborn yala ekhaya? Cha. Okay. Ungokugcina emantombazaneni. Ngicela ungihlukanisele la kumemulo nomkhehlo. Kona lonke lokho uthuni kwenzela yena uSamkelisiwe? Yebo. Cela ungenzele umehluko phakathi kwamemulo nomkhehlo. Umemulo ukhombisa ukuthi thina njengabazali siyamkhulisa manje. Sesimfaka esigabeni sokuthi usephelelisile ukuthi esengaphuma hamba emzini umuntu ayokwakha. Okay. Yebo. Cela ukubuza kafishane ngaba sekhona yini la sethenjiswe khona? Ingodo yomuntu lotshole ngakho ezokhehlwa nje. Umkhwenyana uyamkhehla. Oh wow, siyabonga kakhulu. Baba sifisa ukwazi ukuthi ukuphi okufisayo ngalomcimbi? Ngifisa kulomcimbi njengoba nje uzoqala. Ngifisa ube muhle. Uqhubeke lapha esigcawini ozodlala khona. Uzoqala kube yiwo oqala umemulo. Kuyogcina umkhehlo. Ngathi ukuthi mase sigcina umkhehlo uzobufaka. Oh, siyabonga kakhulu nathi sifisa umcimbi uhambe kahle. Babukele emakhaya sesizwile ke ngomndeni wakaMhlongo ukuthi kungani sila. Mina neNtuli Media sesingena ngaphakathi sibona amalungiselelo. Ake singene la mbukeli wami ekitchen sibabona ukuthi basiphekeleni. Mina ngiyathanda kulelizwe. Sanibonani? Ninjani? Siyaphila sino mama Mama Mhlongo. Sabona mama Mhlongo umama Socela ukubona emabhodweni ukuthi nisiphekeleni namhlanje. Mama Mama Xulu, Mama Xulu. Sicela ukubona emabhodweni ukuthi nisiphekeleni namhlanje sidlani? Sidla istambu. Wow. Kwazi kamnandi ngicela ukuthesta ngaze ngisibone istambu esihle kanje. Okay. All right. Ngapha khonani ngapha. All right. La? Oh, chicken rice le. Okay. Sala ukuzi stamp. Yes. Ntencane nje. So nice. Inyama le? Oh, ibeef kuphela le? Uwena la. Ngiyabona ifana nawe le bhodleleni. Irice liphekwa umabani. Irice? Mamqulu, irice lakho lithi. Why ulibaleka irice lakho? Siyabonga amasaladi, sicela ukubona amasaladi. What amasaladi? Oh. Ngicela nisenzele amasaladi. Sifuna ukuwabona phela amasaladi. Beetroot. Okay, siyabonga ingavene ngalamba.
i-egg ihlangana kanjani nojeqe? Hayi ingena kwi-salad le potato. Yeah. Ingena kwi-salad le potato bese ngena ne-mayonnaise. All right. Yebo. Ujeqe sudla nani? Ujeqe sudla no-curry we-beef. Okay, i-beef le ewukhari noma inyama le yangaphakathi? Ewukhari ma. Okay, siyabonga. I-chicken? Oh, ukhari we-chicken lo owa? Okay, wena mamxu ukhari we-chicken sodla nani? Sodla ne-stamp or ne-rice? Nokuthandayo nje ukuthi wena uzwana nakho ukuthi mawudla i-chicken ufaka wena ingaba i-rice ingaba i-stamp Umuntu uyayikhethela usufuna kuphi? uyakhethela nje ukuthi ufuna ujeqe noma ufuna i-rice noma ufuna i-stamp. Okay, siyabonga kakhulu. Siyabonga. Ukuthi la size ngani? Igama lami uThandazile wakangema sila esigodini saKwaqwayinduku Emthunzini. Lo mcimbi lona okasiswami usamkelisiwe Mhlongo akusho ukuthi njengoba ngilana nje ngestrome sakhe esikhulu okusho ukuthi njengoba sesilana nje esihlahleni sezintombi sesilindele ukuthi na ubaba aze azosithatha asise endlini yabadala lapha esekubika khona ukuthi na usekhehlisa indodakazi yakhe ngoba isiyingoduso isilindele ukushada shuthi njengoba silana njena sinabo bonke obanye oza kwethu esitromese kanye nabo ukuthi sizolindela ngoba sivukile ekseni sawogeza keke okusho ukuthi ke lona usuku lethu olukhulu lona sobungaza khona umngani wethu sabonga. Usamkelisiwe ingaba usisi wakho noma umngani? Hlobene kanjani usamkelisiwe? Usamkelisiwe umngani wami sifunde naye nje mabangena phansi. Okay. Nje saqhubeka nje nempilo until now namanje ke kusewumngani wami ingakho nje njengoba silana simisile nje nasi ngabangani bakhe kusukela nje sikhula endaweni nasesikoleni nje besiphila ndawonye sonke kanye kanye nje. Uthena ligonqile la ngicela ukubuza kuvumelekile ukuthi sikhulume nawe samkelisiwe? Yebo kuvumelekile kakhulu ngoba ilona usuku lwakhe olukhulu lapha ngobe ubaba emfake ilokhana efake inhloko nje ekhanda okusho ukuthi useyingoduso ngokuphelele usemthula ngokufanele kumkhwenyana wakhe njengoba umkhwenyana vele usekhiphe yonke into amalobolo yibizo yonke into inhloko lena imele ukuthi nje useqedile umkhwenyana yonke into inhloko lena iyona ke umkhwenyana azobe sezobona kuyona ke ukuthi hayi ke abakamhlongo bamnikezela ngokuphelele ingoduso yakhe. Siyabonga ke sibone usingaye. Usingaye lo ozoka sichazele kabanzi ukuthi ubani igama lakhe kona kungani naye sinaye la. Sawubona? Yebo sisi, usamkelisiwe wakamhlongo lona. Ngilana umcimbi engwenzele ubaba wami lona. Umemulo Umkhehlo. Baba wami uyangikhulisa, phinde futhi kube ukuthi umyeni wami uyangikhehla. So nje umcimbi omkhulu kakhulu ngoba ubaba ungibulela inkomo nomyeni wami ngokunjalo ukuhlanganisa ukuthi vele sisiwumndeni sengizophuma kamhlongo ngokuphelele ngiye kwaDindi. Kini wena oyi-first born? Cha, ngingowesithathu kosisi abakhona ngoba omunye sewadlula kahle kahle siba u4. Mina ngumagcina kahle kahle kodadewethu. Okuphi okufisayo kulomcimbi? Kulomcimbi omkhulu kangaka ubaba wami angenzele wona. Ngifisa ukuthi njengoba sesizoqala nje njengamanje sesilinda ubaba esezosithatha kube ukuqala komcimbi. Bengifisa nje uNkulunkulu abe nathi kusukela ekuqala kuze kube kuyophela nabazofika bezothamela umcimbi wami. Bengifisa ukuthi baphathane kahle kungabikho ingxabano njengokujwayelekile igodi ziye zibe nokulwa mangabe kusuke kuyimcimbi. So bengifisa ukuba nje namhlanje kwangathi besingaphathana kahle noma zifike ezinye igodi ongezona ezalana kodwa kungabikho ukulwa nokudonsisana kuze kube kusekupheleni komcimbi uphethe kahle.
Uthini kubangani abaphumelelile kulo mcimbi wakho? Kubangani bami ngiyabonga kakhulu. Ibona bonke laba abangimisile nabanye abasazofika. Kukhona nabasuka eThekwini la ngisebenza khona. Ngiyajabula kakhulu. Siyakubongela. Dali lalela ungabana gondaba Ngithi dali lalela ungabana gondaba Bayaxabanisa ondaba ungabana gondaba Bayaxabanisa ondaba ungabana gondaba Ubona madivoza ngakezweni Themba mina ngedwa ungabana gondaba ngokuthando lwethu sakumelana nawe Hola shone ezindabeni Isele ngedwa mnakaba Isele ngedwa baba ezindabeni Baba
Como
Thank you.
Umkhehlo